Izama izamela abantwana basekhaya. Oh baba, uma kushaya isikhathi sokubuya ekhaya ngabuyi, cela nazi ukuthi kade ngozama mina, kade ngozama ngizamela abantwana basekhaya. Uma bezama ngalicela ungiphe nami i-power yoku-survive. Izitha zami zibasa umlilo, mdali, nisimvula, nisimvula, mdali, nisimvula. Uma bezama, mdali, ngicela ungiphe nami i-power yoku-survive. Izitha zami zibasa.